Abanye abanikazi bamathilomu bathi abanankinga ngokubhalisa izitolo zabo, kodwa babhekana nezinselele eziningi uma beyobhalisa nokwenza kube nzima ukuthi bahlangabezane nomnqamulajuqu obekiwe. Bathi hayi i-permit ngeke ngikwazi ukuyithola ngoba ngisezakhiweni futhi ngidayisela ngaphakathi la ngihlala khona. So-ke funa ngenzenjani manje bathi angizame icontainer engizoyibeka emgwaqweni. Ngaphambi kokuthi ngizame icontainer bathi angiqale ngiyobheka indawo la ngizoyibeka khona. Kulandela izigameko zokushona kwezingane okusolwa ukuthi zidle ukudla okunobuthi okuthengwe kumathilomu, abanye abanikazi bamathilomu banxusa uhulumeni ukuba abheke umnyombo walenkinga. Siyajabula ukuthi kusukunywe khona ukuthi ku-check ngoba kufa abantu. So kuze kugonyelwe into uhulumeni akasukume ngempela ukuthi ku-checkwe lento ukuthi iphumaphi, kubekwe nomsuka wayo, kungabhekwa sekubheka ukuthi sithole kule spaza shop because ama-spaza shop athenga ama-wholesale, so akuqhubeke kuyiwe emuva la kuphuma khona. Kusenjalo kuboshwe ukufika kuleli ongenawo amaphepha khathi umasipala waSolundi ubambisene nomnyango wezasekhaya ukasele emathilomu eNsukangihlale, eGazini, eChibini nakwaCeza. Kulo mkhankaso kutholakale nemikhiqizo yokudla eseyonakele. Kwezinye iphasi uthola ukuthi umuntu ubeka ushukela la, abeke insipho la, abeke idumu la, abeke iswayi ngale, abeke ama-snacks khona la. Angithi kukhomba ukuthi umuntu akafundisekile ukuthi ukudla kupakisha kanjani. Izinsuku ezingama-20 zokwenza lokhu ezabekwa umengameli zizophela mhla ziyisi-7 kuZibandlela.